phela sihlele emgwaqeni silindele ukupha ukudla la kodwa ngiyabonga kakhulu into ezoyenza mhlawumbe ngoba mbe ngithanda ukugembula ngafama sinya kodwa akuvumelekile na usonto ukuthi ufake ugembula ya ugembula kancane akufika umakuphatha uNkulunkulu uzogembula. Welcome to another episode of Big Leads TV. You are tuning with your boy Uswakile all the way from Pietermaritzburg, ezweni lezoni. We are here in Durban. We've touched down so kwenza ama challenge. Sikunikeza amaqanda u6 bese uthola 100 rand. Very simple, there's nothing difficult. Okay, let us go ngaphesheya manje siyobona ukuthi siyakwazi ukuthi simthole umuntu othi angaparticipate yena. Kodwa so far so good. eThekwini abasport ziyenzeka izinto. Let us go. Ayi ngathi siyamthola umuntu nangi la. Sesifikile ke bafethu endaweni yesigameko with your boy Uswakile. Ngicela ukubuza bafo unjani? Hayi sikhona bhuti siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngisacela ukubuza igama lakho bafo. uTimothy kwaMakhobo oqhamuka kwaNdebele siyabusa. Hayi ngiyakuzwa Timothy mfethu. Ubusuzwilangani nge-challenge yethu ukuthi sokunikeza amaqanda u6 mangabe ukwazile kwaqeda amaqanda u6 sizokunikeza 100 rand. Ya bese ngizolwe ngibona ngathi into enhle ngoba bathi iyasiza nasemzimini noma ngakaze ngijima kodwa ngibe ngifisa nami ungene umcedela ukuthi mhlambe ngibone nami ukuthi izongisiza kanjani. When they get power, energy power, they use gold. Yeah. It's fine. Yeah. Thank you very much. So this challenge is not only izosiza abantu ngemali but it's important to yabasiza emzimbeni. Important yabashize emzimbeni. Liyaqina emzimbeni. Empedeni futhi. Hayi niyazwela ke nani bafethu, let's get to it singabe samosha isikhathi. Bafo na inkomishi yakho ungibambele nalo 5 rand ngikhiphele iqanda lakho. Nali iqanda lakho lokuqala. Uthi kubambela inkomishi. Ya ngiyabonga. Usawayenza into enje before bafo? Hayi ngiyaqala. Uyaqala? Ya ngiyaqala. Okay. Lo osejalile. Okay. Uma nje umba wakho wababa. Azoke bafo ngeke ngakuza ukhala ngokuthi ngizima sekuyisona isikhathi. Linjani bafo? Limnandi. Angizwa lutho ndona ku right yonke into ihamba. Ucela elinye lesibili. Ngicela ulithathe bafele lesibili. Ngiyacela futhi. Hayi ngeke lo muntu ngathi naye akawezwa the competition ngazuthi ithole i-challenge yangempela la. Lo doda nginenkinga lo. Hayi faka phakathi ama bacteria asiza emzimbeni. Igamela lenkosi busanga. Amen kuleyo ndawo. Hayi ngeke bafo. Mntana kaNkulunkulu. Dlulela kwelesibili. Angezwa lutho. Oh usebenzisa amandla kaNkulunkulu kulento. Amandla kaNkulunkulu aphilisa. Hayi ayikho inkinga ke hayi. Namhlanje uvuka emaqandeni bafo. Ngiyeza kuthiwa aphilisa nje. Iqanda lesithathu lo muntu akaka hesitate lokeyile bafethu. Yonke into isahamba kahle. Hayi yonke into isahamba kahle. Qondile he. Siyabonga hayi. Kuhamba ngendlela yonke into. Liyashibilika bafo. Ngiyakhona ngibheka ku number 4 manje. Okay bafo phakathi kwa cheese neqanda ungakhethana. Iqanda libona ukuthi li right. Iqanda uphincamela iqanda bafo ngoba lihamba no 100 rand. Hayi hamba yonke into. Danki bafo wami. Yonke into yabo njengoba ngihlezi nami hayi angifili lutho nginapeni. Ayikho into enzima. Okay bafo. Iqanda lesi4 lelende lo muntu akakami bafethu. Egg number 5. 5 yeah. The guy is going hard. Yeah. Hayi. Usweet baba yonke into ngithi. Egg number 5. Yeah, ziyakhala ku right. Okay bafethu sesiya kuyiqanda lethu lokugcina and the guy is not panicking. How do you feel? Hayi ngi right mfethu emzimbeni ngi right. Ngiyabona njengoba ngithi angisumuntu obhemayo phose ngithi mhlawumbe izolimaza abantu affect mhlawumbe uyabhema idakamizwa izokulimaza. Kodwa ngibona ngathi kuyafana. Nawuziza into yakho. Kushuthi uyayibonga iBig League TV ukuthi ifikile namhlanje. Noma kanjani ngibonga kakhulu bafethu. Ashayeni iqanda lethu lokugcina. This is our last egg guys and we're doing the countdown now. Ngibone bafethu ngibone nengane zami ngazi zibiza ku Facebook zibona yonke into ku YouTube hayi. Yonke into ihamba ngendlela. Okay, our last egg guys ngicela simenzeleni countdown ke 5 4 3 2 1. Hayi ngeke bafethu uqedile bafethu. Hayi guys, another participant uyenzile i-challenge wayiqeda. This is very beautiful. Sengizomnikeza umkomelo wakhe. Bafo ngicela ukukubuza uzokwenzani ngale mali nje obusuwini? Uziwinele kalula uzokwenzani nje ngalo 100 rand? Ngithi ngumuntu okholako nje kodwa fanele ngesikhathi mhlawumbe ngisonteni ngabe ngoba ngicela uNkulunkulu ukuthola 100 rand yabona nje nisizile bafethu umningi bethu la ngoba phela sihlele emgwaqeni silindele ukupha ukudla la kodwa ngiyabonga kakhulu into ezoyenza mhlawumbe ngoba mbe ngithanda ukugembula ngafama sinya kodwa akuvumelekile na usonto ukuthi ufake ugembula. Ya. Ugembula kancane akufika umakuphatha uNkulunkulu uzogembula kodwa ngiyathanda ukuthi uNkulunkulu ngikhiphe mhlawumbe koshumi namthenda noma kubisonto ngibe umnikelo nje. Okay siyabonga kakhulu bafo. Sizocela ukuthi ubabonge abaka Big Leads TV uyidlulisele nje ukubonga ngale senzekile. Ngibonga kakhulu Big League TV mfethu kusiletha nabafethi bonke njengoba sithatha sonke siyabonga abafethi sibonga kakhulu isizile abafethi bengizoyithatha le manje ngoba benganalutho njengoba ngihleli la
ngibonga kakhulu uBig League TV ngongisize kakhulu thank you hayi niyamuzwa ke bafethu uyabonga uba fona umkomelo wakhe simnikeze esandleni hayi siyabonga futhi unginikeza ushintshwana nami Thank you very much guys, another episode done. Ubafu ishayile challenge wayiphasa Big League TV. Make sure you subscribe, comment and share the page. Thank you very much. We out. Run it up, Londo. Yeah, get up, chin up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit.